A garage and a Mercedes. Sikuzwile. Uyaphapha, umdala. Uyi-fan. Ngizwe Mchunu, siyakuhlonipha kakhulu futhi. Ngiphoxekile ngezinto ozishilo ngami. Uthi nginezifo, nginengculaza. Singaya eklinikhi kusasa lokhu. Sitheste. Sibone. Angithandi lento yokuthi nikhuluma amasimba bese ngicabanga ukuthi you can get away with it. Mangithanda.